Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa, KwaZulu. I-district Umzinyathi. Umzinyathi, umasipala uMsinga. La le ndawo lekwaKopi la sikwaDlamini la kwehle khona umuga isiga. Sohlanganisa amehlo nomndeni bese siyabuka ukuthi singabamba phi. Elokugcina liyobe selithi ayibambe khona bese ibamba ziyaqinisa kulesimo esibi esehle phakathi kwalomndeni. La eceleni kwami sizwa la ekhaya izoyichaza ukuthi ubani bese sinika nje briefly kancane ukuthi le nsizwa ihambile ubani ubani. Baba Mswela, ngibingelele, ngibingelele nabafowethu bonke, ngathi nje iSouth Africa yonke. Lo khulumayo uNduduzo kaDlamini owumfowabo kaSicebi. USicebi inkosi yamagcokama, umfowethu ke ohambile, uhambe ngengozi eyenzeke ebusuku kuzokusa kubizolo. Yenzakela le endaweni yaseMpangeni ekade ihambe ngokomsebenzi esuka eGoli eyosebenza khona. Yenzeke nje eMpangeni sezongena eRichards Bay la kade ezofika khona, bese kuyi distance encane kakhulu la akafike akade sezofika khona. Ubehamba nabafowethu ke abamsebenza nabo abawu4, abawu3, uyena obewes4. Abalimalileke ababili basesibhedlela, oyedwa ke naye udlulile, odlulele esibhedlela. Umfowethu ke yena udlulele khona endaweni isigameko. Sihambile ke safika sakubona lokho, sasidelisa ngoba besingakholwa. Sahamba khona ebusuku, safike sasidelisa, sabona ukuthi hayi, umfowethu ngempela ushile. Kube buhlungu ukuhamba kwakhe ngoba indoda ekade inamaphupho kakhulu, ngama event ekade ekhona ekade sazokwenza nangamaphupho ekade ehlale waxoxa ke. Indoda ekade siphila nawo kakhulu, indoda futhi leya enamaphupho amaningi kakhulu, ekade iphupha ngisho ukuyodlala phesheya. Besabheke elikhulu ke kuyena, kodwa ke uNkulunkulu kuboneke kuhle ukuthi amthathe, noma amthathe sisamdinga kakhulu. Njengamanje ke umndeni ke usuhlalile phansi walenza uhlelo, waphuma nosuku lokuthi umfowethu uzobekwa ngoMgqibelo emangcwabeni asekhaya. Inkonzo izoba sekhaya, kuzoba uMgqibelo lo siya kuwona, engicabanga ukuthi umhla ka15 mangaphosisi. Mhlambe okunye kakhulu ekade sikufisa, ngicela ukudlulisela kumhlonishwa ubaba uDuma uMthombeni ukuthi asilekelele kakhulu ngendaba yomshini ugrader kakhulu, engithe ngibona ngathi wona ezowudinga emgaqweni. Umgwaqo oze ekhaya la awumuhle, awumuhle kakhulu. Siyadinga ukuthi mhlambe mengasilekelela umhlonishwa, nokuthi ke nendawo la zoba sibeke khona amathende akwazi ukusilekelela khona ngomshini ukuthi uzokwazi ukusilungisela. Ikona kakhulu esikufisayo ukuthi mengasilekelela lapho. Mhlambe okunye sengizovala, baningi kabafethu abanye kade befona ekade befisa ukufaka isandla. Esithi ke mhlambe ke ngoba siyazi bakhona abantu abawosomathuba abangathuka sebefaka izinto okungasizona, sebefuna ukuthatha imali. Esithi ke mhlambe singayimemezela i-account okuyiyona eqondile, engasiyona scam, ukutheni laba abafisa ukuthi kube khona abakuphosayo bekuphosa, njengoba kade sazi ukuthi uSicebi akuyena owethu, uSicebi owezwe lonke. Baningi abafethu abafisa ukusondela eduzane nabafisa ukufaka isandla. Esithi-ke asibanike abafuna ukulula leso sandla leso. Angazi bawumswe mhlawumbe noma ngingayimemeza yini i-account. I-account yase-Capitec, i-account number u-1 u-154 628 2171. Angiyiphinde, u-154 62 82 171, uCapitec. Cha baba uMswela, sibonge kakhulu ngokuthi nize nizosithoba amanxeba, silimele, siya Ungayishiphe inamba yocingo, uthi ubonga ungayifaki inamba yocingo. Manje Capitec uhamba nenamba yocingo. Oh, ufake nenamba yocingo. Inamba yocingo ke u-073 123 123 3, iyona namba yocingo leyo eningakwazi ukuthi nithinte khona mhlawumbe uma kukhona nifuna ukuconfirm noma mhlawumbe nifuna ukuthi nikwazi ukusithinta kuyona. Siyabonga kakhulu. Uthe ubani lona esimthintayo? UMiss Mthembu. Mthembu. Yebo. Angifuni ukuhamba. Awunikeze umuntu i-background, uSicebi mayekhula ubani, umfana ubani? USicebi umfana omncane okhulelela Ube neminyaka ewu-20, ewu-29, ubezothi 30, ubesemncane kakhulu. Umfana nje okhulele la, wafundela khona la emakhaya, efunda okuhle, wase wahamba koqedela ey'koleni zakhe eseGoli. Insizwa ke le esikhuphule kakhulu endaweni, ugeza sebegezile, bekuyinkosi yamagcokama. Abantu abaningi bambonile ke ekhombisa eziqhenya ngendawo ngakubo, ekhombisa nge-24 besiba nehlamvu okuthiwa ihlamvu esiba khona. Indoda ekade ikhona ize yagcina isilanda noza oza kwaba bafisa ukuzoba ingxenye yakhona. Besijabula kakhulu kuhlangene zonke abantu baseMachunu, bese kuze kwahlangana zonke izizwe, sizoba ndawonye ngendlela okade sekunesasasa lakhona. Esikubona ukuthi okunye okwendisa isasasa lomcimbi ukuba khona kwakhe, ngoba bekutrenda kakhulu amavidiyo ngalomcimbi makade esuke khona. Umfana kade eyithanda kakhulu indawo. Ngiyakhumbula ukuthi kade senza umcimbi we-award, kunomcimbi kade siwenza khona futhi esawenza khona le Machunini, akahambanga wawenza kwenye indawo. Oh yes. Uwenze khona la. Ngikhumbula kahle wazi wanikela ezikoleni, bekumuntu ade nikela ke nakwezinye izikole, enikela aphosa isandla lapho. Futhi ngendlela ade ithanda ngayo indawo umfana, utheme eqala ecabanga ukwakha, kwakhe khona la. Insizwa ke nje kade ihlekisa ke, umuzi wayo kuthiwa ihlala nkosi, besho njalo ethi ihlala nkosi lapha. So umfana kade ithanda kakhulu indawo Muhle kakhulu. Kanjani la esikoleni? Esikoleni bemuhle kangakanani? Hey, ubeshayiwe esikoleni. Ngicabanga ukuthi kunanama interview akhona la, eshaya interview ngesingisi. Oh, ubewela umaskande wela. Ubewela, wakwazi ukuthi ngelinye ilanga siyobona omunye umzala wami ngala eBhubesini, siyahamba le ndlela. Mina ngafunda le emakhaya, ka ngiyanga endaweni lezi zesilungu. Uyazi ke isingisi sasemakhaya nasesilungwini asifani. Hayi, kwehlukene. Hayi. Travel okunye utharo. Yebo, hayi, sithe sihamba naye endleleni ke, ngifonele omunye umlungu nje, sithi kukhulu khuluma, hayi, sihambe sidlalele sice. Sithe sesihlale sijokhele, sethi hayi obhuti, hayi, ngoba mina ngase ke sami isingisi siwela kakhulu, kofuna ngikufundise isingisi. So indoda ade ifundile. Bifunde kakhulu leya ndoda. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayabona ama interview akhe kakhulu ewenza, nangendlela nje kade enza ngayo nemicimbi yakhe. Imicimbi yakhe ibiba muhle, ubone ukuthi ifundile. Mawuzobheka ngisho ama album akhe wonke ayisingisi, ama album akhe wonke nje, ama album akhe Kanti bewakhipha ubesebenzaphi ngesingisi. ngaphandle kaMaskandi? Ayi, ubephila ngomaskandi nje. Iwona menza abe lento ayiyona. Yebo, ukuba ukwazi nje ukuthi ufunani ngephupho lakhe, ube ukwazi nje ukuthi bezazi umfana wade ezazi futhi ehlonipha, ubehlonipha ngale ndlela exakayo. Besike size sithethe masihamba naye, uthuthi sifuna ukuhamba ule, abantu bafuna ukushutha, abantu abapheli. Abapheli. Ngikhumbula ngelanga engiphelezele siye kwesinye isitolo ngala kuthiwa ko-Kranskop khona, engeke ngisisho ngegama. Sathi siyafika naye, sihamba naye, kwafuna besivale ngoba bayeka abantu balahle obhasikidi bonke, bazothi ngukuyeka, kwafuna kuvalwe isitolo, kwavalwa isitolo, kwamiswa, bashutha naye abelungu, baphinde babadedela, bathi abaqhubeke. So bekuyindoda nje kade ikwazi ukushutha nabantu. Nakhona lapho kwaba yimina ngaze ngathi cha ndoda, hayi, abayeke manje ukushutha abantu, asihambe ngoba ngeke size sihambe, ngoba akakwazi ukwala, ubenganqabi. Induna zakhe ikhona eyodwa abazofuna ukuxhumana, i-transport, ikhona into ye-transport, ikhona induna ezokwazi ukuhlanganisa izinto zakhe, ngoba abantu baningi kakhulu, abantu bakhe bebebaningi. Zikhona iy'nduna babumsweli. Ngicabanga ukuthi abalandeli kakhulukazi bayazazi iy'nduna zabo. Abaxhumane ney'nduna zabo, lukhona uhlelo olukhona. Abanye abasuka koGoli, kunamakhumbi azobe esuka ngaseGoli. Abaxhumane ney'nduna zabo, bakhona abafuthi abalekelelile, ngoba bekuyindoda yabantu le. Bathe bazodedela amakhumbi abo, abantu bazokwazi ukubalekelela. So nangala ngaseThekwini bakhona futhi abafuthi aba-offerisha ukuthi abantu abaxhumane ney'nduna ukuze bezokwazi befike la. So nje bazokwazi begcine befikile. Oh, okay. Hey, nale phone lena isinazo insukwana. Oh, okay. Mhlawumbe okunye ofuna ngikudlulise, ina siyacela ukuthi nisebenzise i-account manifaka imali. Ningasebenzisi inamba yocingo. Inamba yocingo ingena kubabwayo. Sicela ukuthi ke mase nifaka imali ningayisebenzisi kule namba kade ngiyibiza, inamba yokufona. Kodwa mase nifaka imali sicela nisebenzise i-account leyase Capitec okuyiyona engiyibizile. Oh yes. Yebo. Yes. Sesiyavala. Yebo baba, sesiyavala. Azivaleni. Kanti la ekhaya insizwa zingaki ke nje, awusixoxele nje, asixoxele. Umuzi lo, leli drobha leli, ithini into yakhona? Hayi baba. Ubani ubaba noma zinsizwa? Kwavele kwaba sedrobheni nje lana yini, kwenze njani? Hayi baba, mangakubalela insizwa kangakanani, ziningi. Le ikhaya nje insizwa impi nje siyibamba sodwa sisonke le ikhaya. Amakhaya maningi azahlukane, ahlukane nje ubona kule ikhaya khona eminye imizi amakhaya. Saba nenhlanhla ke ngokuthi okhokho bethu bavele bakha bodwa isikhathi esiningi. Bakhe bodwa nje okhokho bethu, nala uma unyuka nje kaDlamini, kaDla yonke lemizi yonke oDlamini uzokuphuma phansi etiyeleni enzansi. So nje uNkulunkulu wasipha kanjalo ukuthi ke umkhulu wabapha lento ukuthi bazokwakha ndawonye. Bazwana, kwazwanwa, yebo, yebo. Ukuthi umuntu lapha omunye ulapha. Yebo. Manje lana nje ubaba la ekhaya uyedwa, ubaba la ekhaya. Ngiyangena ngapha ngibona ukuthi ngingena phi, ingane ezingishonisa ngithi kathi umkhulu uyedwa. Ngizonikhombisa abantu base-Afrika ezinye zezinto ezinhle ukuthi ke insizwa uma siyithanda ufike nasekhaya la kubo uphinde futhi uthande kube kuhle. Insizwa ayisebenzele emakhaya, kuyinto enhle. Abanye basazama bayafuna, kodwa lana sifike kubuhlungu, kodwa saphinda futhi sajabula, sahlabeka umxhwele ukuthi hayi kwakhiwe kuleli khaya, hayi kwakhiwe ngempela. Yabo, ngiyacabanga ukuthi neyintombi uma ihamba iyafuna uqoma lo muzi, ngeke ungafuni uqoma la kunomzi khona ongaka. Mawuphuma nje baba uMsweli la, uzothi mawutsheke nje la usibone nje isitezi nje sisodwa la, wona muzi okade kumuzi wakhe ekade ukhala. Yebo, isitezi sakhe leso. Ngona ufuna isitezi lo mfana ena 29. Hayi ukhanda isitezi impela, ubethi kusehlala nkosi. Kanti lo mfana uqale nini ukusebenza wena? Kanti nina nenza njani manje? Hayi isiphiwo nje akaziphiwo. Mina ngina 54, ayisenzima mazibanzi. Mawufika ekhaya uyodlula uyongena emzini wantshangazi uthi umswele ngabe lapha. Kanti awushiya la. Hayi sibadala nje asinaso naso isitezi. Oh, uyangiduduza mina. Nawe uzoba naso. Siyaduduza. Ngikhothana amanxeba engenze lutho. Abafana abancane bafika basebenza. Siyabonga kakhulu ukuthi uyibekile induku ebandla ngendlela kusho ukuthi abeshesha ngayo, ngathi ube ne-communication noNkulunkulu ukuthi uzohamba masishane, kodwa yenza into abothi uma besala abantu bebuka bethi ngifuna ukufana nosibanibani owathi ehamba emhlabeni wayesabakhele abazali bakhe, wakha ney'ngane zakhe zajabula ngayo. Singabonga kakhulu, siyabonga kakhulu maqhawe kithi, sizozama ngayo yonke indlela. Sesizophuma lana-ke siye kulona omunye umuzi ngoba ubengeyedwa, nakhona siyobuka ukuthi kungabanjwaphi. Bhuti omdala namba sebekhulumile abakwaDlamini la ekhaya, abantu bacela ugandaganda phela, yazi-ke emthombeni yalazi udaba, thumela ugandaganda, igenge ayikhuphuka ize la lethu ugandaganda. I thank you. Usuyisukumela wena. Cha, kubuhlungu kunjalo kwaDlamini, kodwa ngeke singaniphi ukudla kweso. Idolobha leli. Ayikusedolobheni lapha, ngikhombisa. Idolobha. Khona into ekhala. Nanti. Hey. Insizwa esencane. Nabangaka futhi. Muthi sedolobheni. Lana yabona kulo muzi lo ngathi ungathola lokhu ama-7 seater ngabe uyabona ezokususa ngale ebuyise ngale. Ngifuna ukukhombisa nje. Awuza ngale. Khombise ngale. Isicebi ngempela naye. Wasicela ngempela mfana. Siyabonga kakhulu. Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu. Sikuphi la? Sothukela la i-district. Uthukela anti angithi? Umzinyathi. Umzinyathi. Semzinyathi laseMsinga embangweni. La ekhaya kuvele umuga, kuvele isiga. Ngizokhumbula ke obonile siqale lapha kwaDlamini, manje sesila kwaMchunu. Insizwa lezi ebeyisebenza ndawonye, ebeyihamba ndawonye, kwehla ke le ngozi eyehlile. La ekhaya nansi insizwa yakhona izosithatha nje sibeke ukuthi ubani esize ngaye, le nsizwa ingakanani eshiye, umsebenzi wayo ubungakanani. Siqale lapho nje. Hayi, sibingelele. Ukhulumayo ufana okhona lekhaya, umfowabo kaGupta loshile. Abantu abaningi bamazi ngoGupta, igama lakhe kahle kahle umuntu ngiyeke. Umfowethu-ke loyo ongishiye ongelamile, ongelamayo, ungishiye engozini. Sibonga nje ukuqhamuka kwababa uMsweli. ezovela entweni esehlele ngoba isehlo lesi esingalindelwe nawumuntu. Yes. Yeah. Mfowethu, la njengoba lo mlilo suwotha uyabonakala ukuthi uyalotha, bese kubonakala umehluko ekhaya ngathi ikhona inhlansi yethemba. Njengamanje kuyalotha manje, kuzofuna kube wena okhwezela ikhuni ukuze lo mlilo uvulele ilangabi lingacishi. Uthini kubantu base South Africa? Amandla uyasho ukuthi amandla abengekho awekho okungcwaba. Khuluma nabantu base South Africa noma ubani ongabamba abambe futhi aqinise. Yebo, amandla okufihla wona awekho. Bengicela nje onesandla ongalekelela, ngakalekelela ngakho esilekelele ngoba esizumekile ngalokufa. Yes. Kusizumile kwazizuma kabi singanalutho. Yes. Sinesifiso nje sokuthi noma ngabe ubani obonile nonothando enze noma yini engasenza ukuthi siyibone siqhubekela phambili nomngcwabo mfowethu. Nifisa ukumfihla nini mfowethu? Sifisa ukumfihla ngolwesihlanu. Oh yes. Lolu siyakulona. Sifihla ngolwesihlanu lolu siyakulona. Awunikeze abantu base South Africa i-account number yakho nenamba yakho yocingo. Ngicela ukunikeza account yami i-Standard Bank. Yes. Ithi 1024 Yes. 92 Yes. 74 Yes. W14 izothi B langa i-Standard Bank. Ngicela ukuyiphinda. Yes. 1024 92 74 W14. Yes. Inamba yami ithi 071 Yes. 123 Yes. 7169 071 Yes. 123 7169. Africa my continent, Africa my home. Ayibambeke khona. Ibambe nje seziyaqinisa futhi ngoba kubalekile ukuthi ma isimo sesinje thina okwethu ukuthi silekelele ngokuthi ithambo bekwazi ukuthi bolibeka endaweni ehloniphekile. Amanxeba akhona ukuthi ukuvala amanxeba uNkulunkulu kuphela, kodwa ukwelula izandla zenu kuyawenza umehluko emndenini. Isindo zingahlali emagxalabeni abo zonke, kube khona la kuxega khona bona besalokhu bekhotha amanxeba ngesimo esehlile. Lokho kungasilekelela kakhulu. Siyacela-ke, siyancenga futhi siyanxusa ukuthi-ke ayibambe impela ikhona zibabenze ziqinise kwenzela ukuthi umndeni ukwazi ukufihla ngendlela ehloniphekile. Ngiyabonga kakhulu. I thank you.